Kukhona memesayo, kukhona inkunzi emnyama, ngibona amanzi amnyama. Hlasela, hlasela dlozi lami, iphupho lami kwenzenjani, iphupho lami kwenzenjani, iphupho lami kwenzenjani, iphupho lami kwenzenjani. Iphupho lami. Lalela masizi wami, cela uhlale phansi. Lalela masizi wami, cela uhlale ekhaya. Lalela masizi wami, cela uhlale phansi. Lalela masizi wami. Lenkinga lapha eklasini. Usihlobo babhale eklasini, yena ubhala iletha, unikeza usource. Uma ngibabuza ukuthi, "What is this identity us?" Sihlobo. Usihlobo. Ngiyobhale lapho. Ngiyobhale lapha. As for this one, uma ngimkhuza umbamba ngekhola njengotitsha wakhe eklasini, phambi kweklasi. That means sisile problem. Enkulu kakhulu. Angazi kunjani lo mfana, I don't know ukuthi what's wrong ngaye lo mfana eklasini, uyinkinga. Okay. Uyinkinga se. Thank you very much, ma'am. Can I see Usihlobo first? I will call you Thank you. if I need your assistance with Thank you. the other guy. Can I see Usihlobo first? Thank you. Huh? Kukhona memesayo, kukhona inkunzi emnyama, ngibona amanzi amnyama. Hlasela, hlasela dlozi lami, iphupho lami kwenzenjani, iphupho lami kwenzenjani, iphupho lami. Yebo. Ekuhle ngekhaya. Ah. Amehlo ami angikhohlisa yini bantu? Kumba ngitshela iqiniso. Masiziba. Yoli mngani wami uyasungaka. Masiziba bakithi. Mngani wami siyo ngakugcina namuhla. Asingene endlini khona lapha bengibhizi. Ah! Yazi la into zakho asebuhle lobu. Mehlo madala mngani. Masiziba shu. Sabona Masiziba. Phila sisi, unjani? Ah, ngiyaphila lami sihlobo sami. Kunjani wena? Ah, mina ngiyaphila. Ah, nami ngiyaphila sisi. Yoli. Usungaka. Yini Masiziba? Hayi ndo ngaze ngamangala abantu. Namuhla kwami lumuzi lo kungena wena. Uyaphila kodwa kaza. Ngiyaphila. Asingene endlini. Ungithole vele ngibhizi mngani wami. Ungithole ngibhizi wena, indlu kasibalo wakho awuyiziyo. Uyangena. Ngicela ukungembuke phela. Ah! Lawe phela ungatshonisa ilanga nto ngiyakwazi. Asibuhle bomuzi. Hey bantu bakithi. Hey, ekuhle. Ngena. Hey, endaweni ezinje kuhlalwa ngaphi khona? Ungakanhlebeli. Ziningi kumele ngihlebele zona. Bantu. Doli mngani. Hey, Akungitshele sibili ukuthi ulahlwe yini lapha eTsholotsho. Wena muntu wemambale khonale. Ngiyazibuza ukuthi uDoli esezofika lapha namhlanje. Ungabe ulethwa yikuyini? Hey, dadewethu. Masiziba. Uthi ngisakuzwa yini lento ekhuluma? Ah lawe. Sengibuka lo muzi lokuthi isilungu. Isikhaya. Ah, lapho uyazikhethela mngani. Ufuna ukuwubiza ngedolobho, kumbe ufuna ukuwubiza ngemakhaya kukuwe. Eh, ah. Hayi muzi umuhle ke dadewethu, athi ngeke ngikutshele le ndaba oyibuzayo. Ngiyabonga mngani. Engilahle khona la. Ngize ngizofika sengikhona la. Awutsho. Hey, ngikhathele. Masiziba ngila. Uyangibona nje ngicela udust nje nasenweleni angisathandi kwasani. Since ekuseni kunodust lapho esibuya khona kugcwele uthuli yiyo yonke le into angilalanga kwayizolo khona kwanini suka khona le Goli angilalanga ngibazi ubuthongo. Umuhle nje mngani. Ayikho into enhle la. Ngifake nje nalabo Tommy ukuthi ngimuhle yini into enhle khona la awubuzi ngani kahle ithi ke ngikutshele ke dadewethu indaba eze yazi ngilapha khona na. Iphupho lami kwenzenjani? Iphupho lami kwenzenjani? Sihlobo sikababa Dladla. Se. Maybe you need to explain to me the meaning of this. What's the silence, Kushon? I need an answer. Uma ngithola so ngicela usource ukuthi engiphathe kodwa umntana. Giant wants 6 sachets of Ontos. Inhlobo bani sweets lezo kuthiwa ama-Ontos? Masala sweets asathuthwa ama-Ontos. Are you selling them? Hhayi, athengiswa ngosource laseyibo bayathengisa baleshophu. So balazi izinto zakhona. I'm going to tell your father that you are misbehaving at school. Are you aware that I know your father? Your father is part of SDC in this school. Your father will be so much disappointed to get such a report from you. Say please, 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 please don't tell my father. Ngicela for. No, kumele ngimtshele uDlodlo. Kumele ngimtshele uDlodlo abekwazi ukuthi wena wenzani esikole. Ubaba wakho usebenza nzima. He never got a chance oyitholileyo. But uyafisa ngathi abe nomntwana laye oyi-something empilweni. But when you are now disturbing the flow of our lessons, you are the head girl. What picture are you trying to portray to other students? Did you make a mistake by making you a head girl? Should we demote you? No, sir. Kukhona memesayo, kukhona inkunzi emnyama. Sisuke nje eGoli ngesifo. Ngiyezwa kwayizolo. Masuka lapha ngesifo kukhona nje omunye umfana nje esuke sihlalisane naye lapha eflethini. Ehhe, ushonile. Bathi ngwalapha eMkhubazi. Oh lapha. Ya ngicabanga ukuthi uyakwazi lapha eMkhubazi. Hayi ngiyakwazi. Sesisuke ke lapha eMkhubazi ekuseni. Ekuseni nje ngabo 5. Sithi phela sesijika sesibuyele eGoli. Nayo imoto. Bayistakha le moto kusho ukuthi eish. Siyazama ukuthi mhlawumbe sithole phela abantu abangasiza lutho. Lale ndaweni le yaseSholosho. Lutho. Nangu uqhamuka nje umfanyana sengiyambiza. Ngiyambuza ukuthi hayi wena mfana akuze ungilayele lapha ngiyadinga. Kukhona nje umuntu engimazisa ubalwa nje ongathi wakhile nje lana okanye indawo mhlawumbe akusiyiyo. UDlodlo othethe nje uMasiziba. Hayi nje umfana wavela wathi hayi ke sisi. Kusho ukuthi ufike khona ekhaya. Belungene khona lana. Kukhona lapho sitakele khona kukhona lapho. Oh, hayi uzile ntombi. Ehe. Sukele ekuseni. Kodwa siyabonga mngani. Ngoba suze wafika lawe kambe sacinana namuhla. Hawu muhle mngani. Hawu muhle. Yini enhle ke lapha Masiziphi? Hayi suka. Thina sihawukela lina. Hayi suka. Hey. Kulobunjiva khona lapha. Eh. Oh. Hayi phela kuyabonakala ukuthi liphila kahle ntombi. Hayi suka. Hayi kuyabonakala shem. Uphila kahle uyazibona nje ukuthi ungaphi. Hayi. Uyazibona nje ukuthi uhleli kuphi. Angazi ukuthi inkulumo yakho siqonda kuphi. Oh. Sufuna ukungivalela phela ngilapha lami ngisendleleni ntombi. Ngiyakhonale. Hawu. Ngohambayo nje umbona ngilapha. Usibari wami ukuphi? Hawu, ngoba kanje liyazana lo sibalo wakho. Ah, sengikhohliwe. Angithi uHlodlo sihlala sonke lapha efletini. Ibhilidi nje liyi-one. Ukhona yena uye emaplazini le yenyamendlovu. Uye emaplazini phela maye khona akahlali phansi lo. Oh, akahlali. Uhleli nje esemgwaqweni, uhleli esemgwaqweni. Hawu, Hawu. ungafunga ukuthi akekho lasekhaya. Hawu. Hayi. Uyobuya nini yena sesingaze sihambe singambonanga. Ah, vele ngeke umbone ubuya late. Angithi ngale plazini silezifuyo, uyabe sekhangela yonke into. Ngumuntu vele ohlele busy. Okay. Ah. So le plazini nje yikho lokho engibona lapha. Yisiphithiphithi mntanami, yisiphithiphithi. Lokhu maybe ngokuncane lokhu okubona la. Hey, Ngokuncane lokhu okubona phandle la. hey. Mm. So untshela ukuthi dadewethu Masiziwe usuplana nje ukuya eGoli. Hey, ndoda. Uvele ushiye nje indawo yakho enhle kangaka. Loke ngawuyakha wona lumuzi, loke ngawuyakha wona lumuzi Doli. Angikaze ngahambe eGoli. Akungekele mngani. Akungekele lami ngike ngihambe nje abanye abafazi. Buka nje ubuye esifeni phela thina sikwazi lezi zigqoko ukuthi ziyagqoka esifeni. Sinjani Masiziwe isigqoko? Ubuka nje emuva. Buka ingamuva yakho. Wenza kanjani emuva? Izifo zayo kulamalanga phela Masiziba. Thina Semfese sidla amasaladi. thina ngeke uliphuma iguma naleli. Le rogo naleli. Hayi bo Masiziba. Hayi suka lani bafazi bemakhaya. Umfana lo uSox ngumngane wakho. I always thought Thandi was your friend. Usulo umngane, usulo Sox again. Nabangani bami sakhula sonke, safunda sonke e-primary, sonke. Tell me about the relationship with Sox Logic. Jackie, Yes. angimazi Cedric. So are you telling me the truth? Yes, Logic, angimazi. I find it hard to trust you. Just last week, you are the one who are telling us that you want to be a lawyer. When you teach your O level, you are the best student in this school. Sakufaka waba ngu-head girl. Akutshintshanga lutho sisi. Really? It's okay, so. But I will tell your father about this. Because I'm not happy with your answer. I'm not content with whatever you're telling me. Esikolo bayakwazi ukuthi ngiyazwana nobaba wakho. So ufuna utitsha lwana athi ufuna ukuthi u-headmaster une-favoritism? Do you want me to treat you like a form 1 girl? No, sir. When you are an upper 6 student, a head girl? I think you need to change. Maybe change is slow. Sir, I apologize for my reaction, but please don't tell me father. But I'm not satisfied with your answer. Maybe I will need to see those on tours. Akhona yini ungahambe uyothathela? Ngingabuyanga esikole. Should I trust you so? Yes, sir. It's fine, you can go back to your class. Iphuphi iphupho lami lofeza kanjani? Umhlaba lo ugcwele ameva Iphupho lami. So eGoli uzoyimela le ndaba yedudula, kunedudula phela le engaphetsheya. Ngani? Phela ukhuluma nje ngisendleleni lami ngifuna ukuya khona. Ufuna ukulanda idudula? Angiphezwa. Sekuyini ke manje idudula yeni le? That day nje la usifalo wakho uDlodlo wayebhizi. Ye idudula masiziba, ye uphambana labantu, ye kuyafiwa, ye kulamsebenzi. Kanti yini le ngaka ngedudula yini vele into okuthiwa yidudula? Thina singayaziyo. Hayi ngicela ungichazele. Angizwisisi. Idudula dadewethu. Hayi angiyazi. Ngathi ngithi ngibeke kanjani? Kahle kahle abasakhethi nje. Badudula kwasani. Yilaba phela bathi bathathela umsebenzi. Ehhe, ngiyakutshela-ke. Yibo-ke laba abaliqoshayo, bayaliqosha ukuthi nibuyele emuva. Hamba uma unesibindi. Kahle kahle uzoyimela yini he? Le ndaba yakho eGoli. Yiphi leyo ngane? Ngathi sufuna ukungethusa ke lawe phela ngiyakwazi wena. Hayi, izigenxa zomlomo dadewethu hayi akunalutho. Zimbili nje into ongafuni ukuthi uyodibana nazo. Kule dudula kunendaba zakhe. Ngicela ungichazele. Kuhamba njani? Ungayithi fu. Hayi angeke. Ngiyakuthembisa. Ngoba ngendlela uzo esijwayelene ngakhona. Ngendlela ongithemba ngakhona kuwena. Maye ngiyezwa ukuthi bengila ngakutshela uvele nje yona ukuthi anginikeze nje amanamba wakho akafuni. Hlala phezu kodaba mngane phela uye ngathutsha la khona la. Hawu, Singakayiqedi. lokho sela vele yonke into simoshakele. Ngeke mngane wami. Ukhona phela omunye ngale ngakithi. Omakheli nje bayazwana nje. Sisi uvele uhlala lapho futhi. Bahlala bona. So ngiyamangala lokho engikubona lapha futhi lo. Bathi ungangithengisi. Wena hamba la. Mngane. Ungitshelani indaba engaka? Kodwa ube nesibindi. Ye hayi isibindi. Ah mina uyangazi mngane. Ah uyangazi shemu. Phela ngize ngiuyakhele umuzi ngasebenzisa isibindi. Anti phela. Ukuze ubone nje ubabazi unje. Ah, Ngiyakubona yazi Hey. siziba umuzi uyakhiwe. Eqinisweni uyakhiwe kodwa ngiyaxolisa phela dadewethu ungasisuke usungithengisa. Ungangithengisa. Ngiyamangala nje uma ungasho umuzi wakho lo ngaka masiziba ozongenza ukuthi lami nje asengilala phela mina namhlanje la. Angisayi le Goli. Bayobuya behambe bona. Mina sengizama ukuthi ngiyokhuluma phela lalesi sidedeve engihlala naso ukuthi naso sizama ukuyakha. Asiyakhanga masiziba. Ehhe, masifika nje siphiwe iroom lokulala. Hayi nizolala kuleli kamelo, nizolala ekamelweni kaSibanibani, nizolala kuphi? Akasazi nje isitini ukuthi siyimalini. Impilo nje ngeGoli masiziba. Hayi bo dadewethu, hayi ngikulalela phela ngisakhuluma. Kanti mngane wena uthi mina ngihambe. Wena susithi awusahambi. Hayi ngisho ukuthi Hamba nje. angithi wena uthi ufuna ukuyobona phela. Ntombi, kudala ngihlala ekhaya. Kudala ngihlala kuleli guma. Yekela ngihambe. Ngiyakhile ngiqedile. Kodwa uqinisile ukuthi ngitshele ngesuku zanamhlanje 2025. Ubulokhu uthi wena ungumfazi wekhaya, ungumfazi yakha khona ungayeki ngoba phela le dudula le kube khona indawo phela yokufihla ikhanda. Ehhe, angithi ngalulisela. Uyakheka ukuthola indawo yokuthi angithi wena uright kodwa mngane angeke ngikusole. Wakhile yonke into uma bekududula ulala lapho uvele ushaya isikhesa. Awutsho ubamba lapha mngane. Yinkulumo engiyifunayo le. Yinkulumo engiyifunayo yekela mngane. Awulali isekhishini. Awulali nje lenkukhu, awulali ndawo. Wena ulala la endlini yakho le. Yekela ngihambe mngane. Ngisendleleni. Kube bathi uma bedudula bebekwazi ukuthi uphume endaweni enje. Uyabona wena ungabi le stress mngane. Lo nje ohlala lo sibale wakho. Njengoba kuyidudula, lami ngiyafika ngimdudula. Hayi ngiyafika ngimdudula mngane wami vele khululeka. Uyangazi mina. Sefuna ukumphuca ngaphi? Ehhe. Mngane. Uvele sengumastandi. Hayi ngiyawuchitha lo mcimbi. Ehhe. Lo mcimbi ngiyawuchitha mngane wami. Mngane abakwazi. Hayi mngane ngiyahamba. Mngane ngiyabonga ukungivula amehlo mngane wami. Ngiyahamba. Hayi ngeke, angeke ngikufake vele. Even la usibalo wakho angimbuzi. Angimbuzi mngane wami. Yena nje ngikhuluma laye ngokuthi ngiyahamba. Yena uvele WhatsApp lesi sifedula sakhe. Angiceli mngane wami. Uvele WhatsApp khona ukuthi hey sokunzima la. Sokuchile. Idamu. Idolobho liyasha. Yaha. Sekuya ke. Awuzweke mngane wami wona ngiyakubona ukuthi awundahlanga. Mina mangifika nje sengiyaqala nami ukuthi. Kuthi uma uhamba uthi umuntu wesilisa la, ungachiyi futhi umuntu wesifazane. Into le ngiyibonile. Uzophinda phela. Wabona wena, uyathathela umuzi womunye umuntu. Ubona sibili. Yazi mngani wami Doli, Ngiyakutshela. awungilahli. Sukusela sisesikolo kuzobe lamanje ngiyakubona ukuthi hhayi awungilahlanga. Angeke ngilahle sisi. Awungilahlanga. Lesifuba la. Njengomama. Hhayi mina ngeke ngimbuze mngani wami. Indaba nje engifuna ukuyipheka ivuthwe iyona le yokuhamba eGoli. Yebo. Ngihamba laye. Uyakhile phela nalo mama. Mngani, bekumele phela la ukudinga inamba yami ungithiphise shuwa mngani wami. Kambe ngichithekelwe ngumuzi wena ukhona mngani. Asonto vele kade ngangila. La izamangala nje nxa engathutsha nje. Angibone ngila hey engamangala ukuthi ngibekwa yini. Akhulekani guys, and you know my meeting now and you shower. Come again, but listen. Guys, Guys, say my name, ngingubani? Hayi guys, ngithe say my name, ngingubani mina? I guess it will be for you. My friend, Iphupho lami lofeza kanjani?